bambela ngayo mina cause ngangeke ngikwazi ukuyigift kube ngangikwazi ukuyigift angabe ngayigift mina Ayizami mina Thabiso wangithusa mnganami wena nani ngifakela ipressure abomkholo bangihlelila bangifakela ipressure angabona ukuthi yazi nasa siyithusela collections thank you ayi angathuka nangithusa abantu bebangidlalela lapha bekusikwe unogumede ayi yeah ayi bandalile inkinga abantu uyabona umuntu othukile Sasiwe sonke because sas expect ukuthi induku indlela nanikhuluma ngayo nina nibamba amapanel nifaka na kuma panel nisithuka nathi ukuthi hey labantu bazosidalela inkinga uthuswa yini hawu ukuthi nizoshaya phela nangapi official yami yokuqala elami ngithuki ukuthi ngiyoshaya ayi mara mnganami ayide wesakuvuka ngakhona thank you surprise ayide wesakuvuka ngakhona ayiyabonga Nkosi yami angibulala uPamela lapha kuleya game kabuhlungu and etsungukutshela labantu laba bathi angeke beze okay uPamela kuphela bekathi uzoza ukhumede akayingeni indaba uthi akayingeni indaba ngokusho kwakhe uthi akayingeni indaba yami uthi mina ngizobe ngilapha kuThabiso nani hawa akhuphuka umqondo abuye umqondo ukuthi hayi ngazodlala wena wefika la I think bebayi-2 kuphela ebanidalela inkinga man hawu lo Bramfethu ubamba icall samshaya lana hawu good people sasikhona screen record saleya lave what hayi yayithi zoba win for me good people I think the treasure box isamile open ungangitshela ukuthi empty please 1 coin collected good people maye wayinyamalala manje hawu kanti ublo ibamba kanjani Lu uyayibona le treasure box le beyila ikhona ushap kamus ngishap ngikude kakhulu ngimunandi nje yebo ikhona okay ngicela ufake iheart me ngibona ukuthi ikhona hawu ufuna ukuzohlekisa ngami ke angisho bengizobulisa yakhumbula last kwenzakalani ngiceda ngena manje ngibona unjani ngiyaphila wena njani ngiyaphila nami hawu as long as siphefumula as long as ingekho into ehleli la yayibona as long as ingekho into ehleli la emqaleni hayi mara uyabona ke kubo bonke abantu ababa live njengoba usaseku D4 kanje engathi usaqeda ukuqala hayi wena ngizothanda ukuthi wena ngokusadi uzomsaba ngizothanda ukuthi wena ngokusadi ngoba wena usaqala usesemusha angikusabi wena hayi vele mina ke ngiyakusaba vele ke mara nini amaflowers okupower la mina ngiyakusaba angizijwayele nalezi zinto zokungena kanje angijwayele nje ngiyadlala nje ngiyadlala shana angijwayele yabo nje anginawo nama viewers ngiqeda ngena ngikhathalele ngine stress guys yazi namanje ngisafuna indawo yokuhlala eThekwini mfethu nangizama ukudla ngafuna indawo yokuhlala namanje ngisafuna indawo yokuhlala yabo nje ngihlele City Life and angithandi sanibonani sithando hello uzama ukudla hayi bo uzama ukungcono niyadla nina ithi sithando siyadla sidla ngamafoko ubheka sithando sami ukuthi siyamatcha we-twinning hayi nina bo uyabo ukuthi ngiyakufila kamoso like la ubona yeah yeah
Because mina nawe si-connect-we kahle kahle angazi yini le i-coupled umbilical cord. yithi intandane. Hayi ngiyakutshela Hawu nje. Nkosi yami. And we can tell. Siyanizwela. Exactly. Plus nize nishaya ngama-fork. Wena ungadla ama-spaghetti ngespoon. Hayibo, mina ngiqeda kuyidlela ishwama and sekuphelile ngami nosuku. Ishwam. Mina ngisayizwile lelo gama yini yona leyo? I-rap hawu. I-rap. Yo, Nkosi yami-ke. Kodwa ukamoso wenzani? Mina ngiyakuthemba. I believe in you. Ngithemba kanjani? Ngithemba kanjani nginama? Ngizoshawuzana. Ngeke Ngithemba wenze. kanjani nginama-views? Ngizoshawuzana. Mina bengithi ngifuna ukulanda nje kahle manje sesicedile ukudla. Khuleka ngiyeza. Yabo Pamela lento akwenze yona incane. Akangenzanga nokho. Hayi uPamela uthi kuthiwe bakunika induku.